Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphe Khanda sibingelele-ke kuyifundazwe zonke zethu ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle-ke kwe-Afrika sibingelele siyazi ukuthi iBlack Life ifika zonke indawo le iyona-ke uqobo iBlack Life TV impande zama-Afrika igama lohlelo la eJohannesburg ondongazi yaduma la sikhona sithe sabala sigcwele umgwaqo wonke sifuna abantu beze la dala bekhala bethi sizinze KZN now sifikile eGauteng Cape Town we are coming asingelo hlelweni sizwe ukuthi abantu bathini namhlanje ohlelweni size namhlanje ke size ngenye testimony siyoza ukuthi abantu bathini kodwa ke asibingelele usokhaya umnikazi wendlu umnikazi wepublish Ncova ngiyajabula mfowethu ukuthi uphinde wafika uyaphila mfowethu ngijabule kakhulu mfowethu ngiyaphila mfowethu njengoba phela ke sinobudlelwane manje ngithe uthi ngeke ngisethele istudio lesi nikwazi ukuthi menifika kusona nifike endaweni ecophelekile ngoba phela uyazi ukuthi mokuthiwa Black Life kusuke kukhulunywa ngestandard sure yayizinto engisho so makukhulunywa ngeBlack Life kukhulunywa ngestandard so istandard seBlack Life mesize eGoli kumele siwelkhanywe ngered carpet ngithi ubonile na uma ungena lapha sichaka ungene mfowethu ngered carpet yayizinto engisho sengisho ke mfowethu ukuthi njoba kuyired carpet nabantu ke sime bezolashwa nabo bangena kuwona ured carpet njoba ubona mfowethu lana ke isigodlo sikagogo lesi ugogo kuyena ongembethe mfowethu ngishaya isifuba ngoba ngumfana omncane kwathi uHome Affairs iphuma la eGoli eOrlando la eBaramall kwasala kwaba igobolondo kanje sebebhidlizile behambile ngase ngiyithatha leyo ndawo leyo mengiyithatha mina ngayiguqula yaba isigodlo ngaphinde ngayenza yaba yini ilaundry isizathu sokwenza kanjalo namfowethu ugogo besebenza emakhishini njengoba ugogo wesebenza emakhishini ube umuntu mfethu owethi noma mexoxa ngomesesi wakhe uMadam ngibona ukuthi unesifiso sokuthi naye abo Madam yayizinto engisho ngithe mase ngihogela amandla akhe ngoba phela uyena oyelapha ngathi ngihogela lawo mandla lawo ngabusiseka nami ngase ngibona abantu beze bezosizakala ngempela ngase ngithi mina ugogo ke angimbonge ngokuthi ke ngakhe indawo bese ngiqamba ngegama lakhe njengoba ubona kubhala uMadam Teresa Madam Teresa laundromat and dry clean but ngaphakathi kuleyo ndawo leyo kunesigodlo ngoba ngifuna ukwenza zo2 izinto ugogo ayizenza ukuze namandla akhe ngiwakhuphule ngiwabeke ezintabeni zempumelelo mfowethu so njengoba ngilana mfowethu siyasebenza nami njengomsebenzi ngoba ngisebenza ngaphansi kwesandla sesalukazi sami shuthi nginabasebenzi aba15 engabaqasha abantu besimame ngoba ngihamba kakhulu nedlozi lomuntu wesifazane ukhona nomfowethu engibambisene naye driver nomunye ke futhi bese ke emva lapho ke mfowethu ke bese ke siba nesigodlo so mfowethu ngithi ke angini welcome ni Black Life ngiyacabanga ukuthi inyanga yokuqala nawo izwa le kuthiwa inesigodlo emall so nje mfowethu ngithi angini welcome bafowethu ngisho ukuthi ngiyabuthanda ubudlelwane enginabo nani mfowethu asibonga kakhulu asingene ke ngoba njengoba ubona nje mfowethu fikile la uzokhuluma umsebenzi omuhlathi wamenza la wona kodwa mayitshela thina sodwa kusuke kunganele sike sibone ukuthi no asiqale manje ukuthi sibalethe abantu bezokhuluma bukhoma la phambi kwabantu naphambi kwakho siza ukuthi kwenzakalani but siyabengala baba uyaphila kodwa ngiyaphila kanjani baba siyaphila mfowethu awuvela usithathu sibeke odabeni lakho ukuthi kwenzakalani ufika la ekhaya wafika umuntu onjani uhamba umuntu onjani ubongani namhlanje namhlanje ngithi ngizobonga kubaba lana hey ngafika kubi kungasebenzi lutho baba ya ngangizwana nomuntu esimame kwakuyisangoma before so kwaqala kancane lento le sasiloku sisitshontsha vele sahlangana emsebenzini so njengoba sekunjalo sadecide ukuthi hayi man amove in yeah kwaba leyo fat and set leyo so egcineni njengoba usuku fat and set waqala wagula vele umamasi noma sekagula ngebhadi vele hayi wagubuta vele hayi manje ngangakhona ukuthi ngaya emngcwabeni wakhe because kubo bebangangazi mina but bebazi ukuthi uhlala nomuntu la so ngalendaba ukuthi ngiyasaba nokuthi bazongithatha kanjani mase ngifika nje le kubo like ngaka introduce formally so ngathi ngayigcina lapho ngathi no
ngathi ngingayi emngcwabeni. Sure. Ngahlala kanjalo vele ngingazi ukuthi kumele ngenze lezinye izinto after lo mngcwabo lo. Njengoba vele sasihleli vele hayi lento ukuthi singasebenzisa i-protection bese singasebenzisi nokusebenzisa i-protection vele. Beniya nje Kanjalo nje awu inkonzi. bengazi vele. Angithi manje lezi zinto liyazi mase sihlangana nomuntu yabo. So kula izinto zami zicala ukubhedela khona after umncwabo. Ngaze ngizwela ngobaba ukuthi no ubaba ukhona. Bekwenzakalani la entweni zakho mayibheda mhlawumbe kusibeka esithombeni esicacile bese kwenzakalani? Ngahlangana nomuntu well awuthi ngithi ngathi umuntu because kwabantu abahlukile. Ngahlangana nomuntu oqala ngathi maybe inkinga ayinami vele. Ngathi maybe lelo langa lelo ngangayithathi serious because umuntu uSister Siweza wafika. Ngathi ngiyashaya vele ngangabi nale interest le ngashaya kayi-1 but ngathi hayi maybe just maybe lo nto namhlanje kuphela. Ngihleki okay. Yona vele isaba. 1. Uyikuzombe 1. Lo muntu vele uyazi lento zakhe athi uzolala vele. Sokubonke 1. Ubonke 1. Waze wakwata wahamba wathi mina ngeke ngimele into kanje. So ngaleso sikhathi ngathi hamba vele Yahleka mina. Iyafana noma ungahamba. Ngazofika ngahlangana nomunye vele. Kula qala ubona ukuthi la ngathi seninkinga. Same thing. Same thing yenzeka. Yabona uwangikwatisa kakhulu kwaba ukuthi makaqeda ukuhamba iyavuka. Ivuka khona. Abe. Kwenzakalani? Awu. Yabo Ecabada. Manje sikuvukelwa kanje. Awu. Ngithi athi ngisize ngapha. Nesandla lo. Nesandla ke kule. Lapho ke iwaya ke lapho. How? Kwaba inkinga. Umnandi owedwa. Ila khona ngithi awuthi ngizongibona ubaba lapho Sure. sengifacile sephezulu kwamandla wami. After ngivele ngaya. Well ubaba vele wangisiza lana agesiza wabeka nezinto ukuthi igeze ngazo. So after lapho kula izinto zami ziqala ukuthi ngathi kuyakhanya nyana khona. Ngathi yazi into vele lokuyitrayela Kancane kancane. Ngeke ngibone kuzomsebenzela. Yeah. So njengoba ngilana ngifakaza ukuthi ngizobonga kahle kahle ukuthi no ubaba ngisizile. Sure. Ngisizile. Kuhle kakhulu. Kakhulu because khona manje ngahlangana nomunye umuntu vele no. Nimnani? Angazi ukuthi ngisase how long but for now ngisase happy serious. Nikrem. Ebusuku niyadabula 3. Kakhulu. Yes. Waya. Jaya. Kela la. Ngivume wena mina. Right. Ake sizwe ke dokotela ukuthi mhlawumbe kulolu daba akhuluma ngalo awusithathe usibeke uma umuntu ngoba abaningi labeshonelwa abantu ade benza efateni sathi nabo kodwa benganaki. Lezo zinto kanjalo ziyingozi kanjani emntwini wakithi omnyama? Yazi mfethu siyayihleka phela indaba yalensi ngoba phela njengamanje sekudlulile. Kuthiwa ngisho noma kushoniwe. Yahle. Yeah. Konke ngisho. So kuhle ukuthi umuntu umhleke kodwa ubumsizile. Ungathi umuntu mefika kuwena bese umbuka njengehlaya. So into wena mfethu eyenzakala ngesikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi umuntu uyakhetha kanti awukhetho yena ukhetha. Okay. Yabo njoba ekhuluma nje mfethu ekhuluma ngokuthi usisi ube nabantu abadala ungathola ukuthi kunesalukazi esamkhetha simkhethelela yena lo sisi. So kuyenzeka ukuthi esikhathini esiningi umuntu mengagezwanga wakhishwa inzilo ngoba ukhumbula ukuthi uma usuthandana nomuntu usufana njengomuntu osohogela insila yakhe ngoba nilana nobabili nenza ucansi naleyo phela insila leyo ukumixa kwe spirits nakhona futhi ukushintshisana kwengaphansi yabo leyo nto leyo phela ngiyazi ukuthi ke esikhathini esiningi bathi ngesingisi ama fluids so ukushintshisana kwalezo zinto nakhona insila leyo eqhamuka kuyena umuntu yabo so kuhle ukuthi ngesinye isikhathi wena mfowethu uma esehambile lo muntu emhlabeni uzinze ube umuntu nakhona oba umuntu omzilelayo noma emva lapho futhi nakhona ingakho esizulwini kuthiwa umuntu wesifazane oshonelwe indoda
noma bengashadile uyahamba ayohlala emakhandleleni kumatrasi Okay. izinto engisho leyo nto leyo itshengiswa inhlonipho yokuthi ubunalowo muntu ngisho noma angashadiwe bafu ibalekile leyo nto kufana nanokuthi ke esikhathini esiningi umuntu meseshonile futhi nakhona kumele agezwe Yeah. nakhona agezelwe izinto engisho nje wena muthana nomuntu owumufi ufuna ukugeza mfowethu ukuze nawe zingeke futhi nakhona zikulandelela zobumnyama zobunzilo zenzilo izinto engisho ngoba ubumnyama benzilo mfowethu into mfowethu evala zonke izinto Sure. ukuthi kubhlungu ke kwamfowethu ngoba kwahamba kwavala ingaphansi lakhe ocabanga nje usuyindoda Shaya ngoqhunsu ka-1. Hey, ngayini. Hey, ngoba kufana nokuthi phela selijumbuliwe kahle leli pipi leli awusakwazi ukuthi ube umuntu oyijabulisana ujabulise nalosuku nayo sake savala isandla sakhe. Ngidabukela sona. asivali indaba yesandla ngoba yabona shuthi kahle nasesiphumulile Ngasibona ngasikhathela sibuya. into enzakalayo lana mfowethu nasichaka esikhathini esiningi singaphinde sibheke idlozi siphinde sibheke futhi nakhona ekutheni umuke wathinta amakhambi mhlawumbe khona amakhambi nayo usisi ayothi uwasebenzisa Okay, for ubhuti. ngoba phela ngithi siyinyanga siyizangoma sabaprofethi kunezinye izinto esiphinde si-experiment kuzona izinto engisho shuthi mina njengoba ngumuntu ongakwazanga ukuthi ngimhlolela ngithi uyazi ukuthi amhloli so ngumuntu mfethu osebenza nje ngeenkambi so ngase ngibe umuntu omshayela yonke into yabo mengithi ngishaya wonke amakhona mengithi ngimhlambulule angisahlambululeli kuphela inkinga abhekene nayo sengizohlambulela nanokuthi mhlawumbe mokhona umuntu omlalisa nesilwane mokhona umuntu mhlawumbe owakwamthakathi mokhona ini sesiyayibhanqa yonke leyo nto leyo sichithelele emuva izinto engisho so wena umfowethu kwaba khona izinto engaqala ngamncindisa zona before sizihambe siyomgeza ngoba ngifuna ukuthi esinyeni sakhona la icushwe khona ufike kufe mokuthi ucushiwe mokuthi ngempela wakhethelwa yidlozi mfowethu kuba ukuthi siyahamba siyomgeza ngendlela yokuhlonipha lo muntu ongasekho emhlabeni nakhona abikelwe ukuthi ke ngidedele manje nami ngiyiphila impilo yami ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi wena usekho emhlabeni izinto engisho mfowethu nakhona uhloniphise mfowethu kunezinto zakhona ke ogeza ngazo ke muzokhipha leyo nzilo leyo bese emva lapho ke mfowethu ke umfowethu ngase ngimupha imbiza yamadoda ayiphuza ngamtshela ngathi lembiza awuyiphuzi kanye ufuna uyiqikelele njalo ngo8 ebusuku uyayiphuza izinto engisho bese emva lokho uncinda lezi insizwa muqeda ukuphuza lembiza le uncinde nalezi insizwa lezi insizwa mfowethu sifaka inaliti ngaphakathi kwazo lezi insizwa bese emva lokho ulalisa lezi insizwa nezinaliti ekseni ukhiphe lezi inaliti lezi ngobani suke senze isicupho sokuthi sifike sihambe siyohlaba lapha phansi izinto engisho uthi uphuza imbiza yokuthi geze konke lokhu kungcolile bese emva lokho ke uphinde futhi nakhona ushaye neinsizwa futhi lezi ezofika ubulale lobulwane lokho ubulale yonke into mhlawumbe ucushwe ngayo ngoba phela njengoba kade ngishilo ukuthi sishaya wonke amakhona shuthi umfowethu ngingengazi ukuthi ikona kupho kwamsiza kodwa wabuya esengumuntu ongifonelayo ongisendela ama message ngathi cha le ayidingi mina idinga iBlack Life ukuthi iBlack Life isabalalise lento ngoba iBlack Life mfowethu angifuna uqamba amanga yes ngiseDurban and abantu banazi kakhulu but ngiyabonga indlela enisabalale ngayo bafowethu nisabalale nagcwala naze nagcwala even naphesheya ku UK nginama customer nje afikayo kumina wase UK ngenxa yethu but ngithe anike nisuke kwi comfort zone yenu bafowethu eThekwini lenshuthele eThekwini anike nisiphi nathucu la eGoli ngoba la eGoli mfowethu kunezindaba ezimnandi ngoba sisaphusha ngeqiniso la eGoli mfowethu angifuni uqamba amanga ingakho mfowethu manje ungithola ngithi kwabantu mebezothenga kumina before uthenge amakhamba ami ngicela ukuthi ucele ilink yama testimony qala ucela ilink yama testimony before nje uzuzuza ube umuntu othi uzosicela usizo ngoba nesibalekelani mfethu sibalekela ukuthi yazi kubhlungu kanjani uthi uyinyanga uzazi ukuthi lapha ngempela bese umuntu athi kuwena uzongisiza lowo muthi leyo nto ivele iqeda amandla kumina ngumuntu nje into yokuqala
kuyingane-ke idlozi lami-ke lapho-ke mfethu selizwa leyo nto leyo. Eish. So ngifuna ukuthi umuza kumina uze ngekhono lokuthi uyakholelwa kumina izinto engishoyo. So ingakho mfethu ngithi before uzuthenge uqala ucele ama-testimony kumina or before uzize kumina uqala ubona ama-testimony ami ngisiza abantu. Sure. Izinto engishoyo or uhambe uye ku-Facebook wami unama-testimony amaningi umcebo ngcobo or uye ku-YouTube yami nakhona umcebo umfana kagogo yabo uyothola lapho kukhona ama-testimony esiwabekayo but mfethu kuhle ukuthi umuza kumina ngiyinyanga ungangibuza ukuthi ngenzani ungangibuza ukuthi ngizokusiza yini ngoba angigqokile kanje angikhulumi kanje ngoba ngingayazi lento ngayiqala ngisamncane ngina9 ugogo ekuyena umuntu ke owanginikeza lento le ngokwemfihlakala nangokuphila wangiqala ngisamncane engigqulisa imithi ngifunda imithi ngihamba ngiyokumakethe ngiyoyithenga le mithi lena mfethu ngihlanganise awucabanga into uzoyiqala una9 bese uzoyivala una33. Sure. Ingakho namhlanje ngaguqula iHome Affairs ngayenza ibe isigodlo amandla gogo lawo. Okay, umzukulu kagogo Madam Teresa uyamuzwa uyayikhuluma yonke lento injengoba injalo asingeni ke echomeni kwakhe ezakhe lezo uyazi ukuthi mase eshiya uthinta abantu. Kodwa ke asithembe ukuthi mhlawumbe kukhona nikutholile sibonga kakhulu bhuti ngokufika nje uzothula lo bufakazi bakho ukhona umuntu okumsizayo mhlawumbe okumkhuthazayo nawe sithembe ukuthi impilo izoqhubeka ibe right. Sike siphumule esandla. Hey. Okay, nami ake ngithi if now ungathola ukuthi ukhona inkinga oyifacile vele efana nale yami or noma yiphi nje inkinga obhekane nayo because njengoba sihamba la ngaphandle vele inkinga ziningi ngeke ukwazi ukuthi wena yakho yiphi ihlukene. So umkhulu nje njengoba sekashilo nayo ukuthi ukhona ukuthi akakusiza nawe ungamsondela vele uthola ukuthi angakusiza kanjani. Ngiyabonga. Danko, sathemba ukuthi ke nijabulile ekhaya nitholile konke nikudingayo. Mawukuthi mhlawumbe khona okunye okudingayo, khona inamba la igijima ngezansi ngamkithinta umkhulu uNgcobo. Ukhona la eJohannesburg, njengoba naseJohannesburg nje size kuyena ngqo esigodlweni sakhe. Okwamanje anisale kahle sophinde sibonane kokuzayo.